Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Osibhalelile uthi, mina nginokuphupha ngilwa nezihlobo noma nesihlobo. Kwesinye isikhathi ekhaya, uthi vele ekhaya kubo bangabantu abangazwani. Ngakho-ke uke ephuphe bexabana, utholukuthi bayalwa ephushweni abazwani. Ngabe lokho-ke khona kubika ukuthini? Iphupho elikanjalo-ke lokuxabana ekhaya kusuke kuwukuthi-ke kungenzeka ukuthi ubangwa yidalwa wena njengoba uxabana nje ney'hlobo ulwa, kodwa uma ushaya ushaya isihlobo lapho usuke ushawa yidlozi. Uma sikushaya isihlobo, idlozi elisuke likushaya. Njengoba nixabana nje kunjeya kunjeya kuliwa, kungenzeka ukuthi ubangwa zidalwa noma kukhona-ke onenzela amanzi amnyama. Khona ividiyo ebesikhuluma lapha ngamanzi amnyama, ukuthi uma unento ekanjalo kusuke kumele usukume uy'mele. Akukho kuhle lokho kungagcina nje sekwenza ukuthi ningazwani okwangempela. Ungabuza-ke nawe kwi-comment ukuze sizokwazi-ke ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo ngokuhlukile sichaze lokhu ozobe ufuna impendulo yakho. Nisale kahle.